Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Abafaka ama-motion of no confidence bayoze bakhathaza. Abantu baKwaZulu-Natal are not interested in a motion of no confidence. They want service delivery now. Abantu baKwaZulu-Natal abadidekile ngoba bayazi ukuthi ngobani laba be-vote of no confidence bake balenzelani izwe lakithi emlandweni wabo, bayabazi. Ngifisa ukunikeza-ke isiqiniseko, amaphaphu phansi. Uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal usezandleni eziphephile zeqembu leNkatha Yenkululeko. Uhulumeni waKwaZulu-Natal njengezethembiso esazisho kwimanifesto ukuthi uzodala amathuba omsebenzi, ulwisane nobugebengu. Ningofakazi uma niqhathanisa iy'fundazwe, uhulumeni okuyiwona ubugebengu okubeke ekhulwini uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal. Amathuba emisebenzi namathuba okwenyuka komnotho senizoqala nibone umehluko ngoba abatshali zimali sebebuyelwe yithemba and developed confidence. Unyaka suphelile. General elections noma national elections ayengomhla ka-29 kuMeyi 2025. Ngiyacabanga ukuthi lezi zinto baba uvele Nkosini Hlabisa ongumholi we-IFP ayishoyo, abantu baKwaZulu-Natal bangasitshela okungcono. Mhlambe bangasitshela ukuthi ziyenzeka noma zenzeke, noma bangasitshela ukuthi esikhathini esingaphe konyaka iphethe i-GPU ukhona umehluko na. Ibona abantu abangasho, mithina ngeke sikhulume lutho ngoba siyibukela kude. Kodwa ngenza le video ngoba bengihlezi ngizibuza ukuthi isiphi lesizathu esenza ukuthi MK ilwe ngakho konke okusemandleni, ithi uhulumeni ophethe KwaZulu-Natal akabakhathalela abantu. Ngizibuza ukuthi ngoba kwenze njani. Kodwa izolo ngithola isizathu esingithusile sivezwe uzwakele Mncwango we-Action SA. Ngabona nestatement esiphuma ku-MK Party. Ingakho-ke ngicaphunela le video kababa uvele Nkosini Hlabisa ethi abantu baKwaZulu-Natal abayikhathalele indaba ye-motion of no confidence. Abanendaba nayo abantu baKwaZulu-Natal, kodwa into abayifuna i-service delivery. Inhle kakhulu inkulumo yakhe, kodwa ingithusile le nkulumo engizocaphunela yona manje. Ngicela uzwe la. Uyabona, enye inkinga esibhekene nayo ukuthi abaholi abakwazi nokubona into eyihlazo. Ngizwa enye video umholi okuthiwa usomlomo uSpeaker kwaNongoma ukhuluma amagama okuthi umuntu osomabhizinisi ongahambisani nenkatha akakwazi ukuthola ithenda kumasipala weNkatha eZululand. Nabasebenzi kuneqashwa amavolontiya eNkatha. Now uyabona ke ayihambisana idemocracy ngoba intando yeningi isho ukuthi usomabhizinisi one can donate imali yakhe to any party. What is worse kodwa ukuthi and more concerning, bazokwenza kanjani ukuthi bascreene usomabhizinisi oyinkatha uma ingekho interference yepolitiki kuma tender processes? Because administratively umuntu ozothola ithenda akumele uzumaza nokuthi unjani ebusweni bakhe, because ama documents akhe iwona okumele akutshele ukuthi le nkampani le
yenzani umsebenzi wayo, iyawamit ama-requirement without even the face of umuntu wecompany. Now the fact that uthi usomlomo bazonika amathenda kubantu abayinkatha noma abantu abadonate enkatheni, it means kwi-process yenkatha eZululand kune-political interference ekuthenini ubawunika ithenda, ubawunika umsebenzi. This is wrong, undemocratic, and ngiyakholwa ukuthi uHlabisa njengopresident wenkatha aphinde abe uCocta minister lento uzokhuluma ngayo ayiveza ayikho right, ngoba besikwazi khona inkatha iqasha ngekhadi lenkatha, kodwa angazi ngikholwe mina ukuthi ngempela sokungenziwa nje ubudlabha kanje, umuntu omholi akhulume kanje. That's very very sad. Uma wena uzozodla la kwaZululand kwa-IFP bese wena uyofida kwenye indawo uyonikeza omunye umuntu amandla ukuthi ezolwa nathi, ngeke hambe kanjalo, ngeke hambe kanjalo. Mashobana sekuyisikhathi bese uthi na zidla ekhaya. Phela sikuhlonisa lokho bafowethu, asikwazi ukuhlonisa. Yes, uma sihamba emini shiswa ilanga nezingane sikhankasa nithi qembele ukuthi uma kuthi CDA Shelembe kuthiwa uShelembe wena uzolenzela ini. Yes, awini uShelembe abe kwipower akhumbula izingane eshisa nazo ilanga nithi nina uShelembe azoqasha izingane zeDA. Ngani kade ushonile uzolenzela ini. Yes, say ama benefit sezidla ama fruits. So nathi asikwazi ke manje ukuthi sithi umlomo sowubona sofunza ecela Mashobana. No, ngeke kuvume lokho. Lokho kuyaphela. Forum kuyaphela. Yes. Yes. Kuyaphela nje. Yes. Nikhuluma nize nikhikhiza amagwebu, nikhulumela ama services, nikhulumela izinto ezenziwa eZululand. Kodwa siyanazi ngaphesheya, nihambe lekodla ngaphesheya. Yes. Akukho wrong kumbhedo. Akukho wrong kumbhedo. Yes. So nje injalo nje manje into Mashobane siyathokoza kakhulu, sizomaka nje this time around sizomaka ngeke phela ngeke sikufide ukuthi uzosishaya ngeke shonile la, it's too late zidla ekhaya manje. Yes, umuntu nomuntu uzodla lapha kanjani asebenzela khona. Injalo nje. FP ayikazi isho lutho mayelana nalento eshoyilo baba. Abakazi bakhiphe ngisho statement bekhuza into ayishoyo. Lokho kithi njengabantu abalalele sithatha sengathi ushinqubo vele yayi IFP. Ngokwethu nje ngokwami. Shuthi yona nqubo yeIFP. Iyona mfundisi abaphuma nayo. Lo muntu wenza imandate ye-IFP. Yingakho bengasho lutho. Kusengenzeka ke baphendule mhlawumbe ngenxa yepressure ye-social media asazi, kodwa ukuthula kwabo kukhuluma kakhulu kunento abangase bayikhuluma, ngoba ukuthula kwabo kuveza ukuthi lento lo baba ayishoyo ayikho strange kubo futhi ayilona ihlazo ngoba indlela bona ba-operate ngayo. Asifunde istatement esiphuma ku-MK Party bese siyayivala ivideo. Statement umkhonto wesizwe party usikhiphe ngomhla ka-13 kuFebruary 2026. Isihloko sithi media statement IFP and its legacy of corruption. The umkhonto wesizwe parties appalled yet unsurprised by the latest corruption revelation in Zululand municipality. This is a district with a notorious documented history of corruption, financial mismanagement by the IFP spanning close to a decade now. 2018 to 2020, allegations against IFP leadership included a 1.5 million rand bribe, inflated water tanker contract, 30 million to 56 million, and 32 million rand security tender for a 15 million rand contract. 2022, a forensic report found evidence of corruption but was set aside by a court, sparking clashes between the provincial government
and the IFP. May 2024, allegations of over 500 million rand in corruption, including 240 million rand on security for the mayor and 300 million rand in irregular expenditure. The IFP's track record on corruption makes your hair stand on edge, with allegations of wrongdoing in municipalities they lead. Reports of financial mismanagement, irregular tenders, and abuse of power are legacy of the IFP across all municipalities they run in KZN. The Zululand District Municipality has been reduced to a cash cow for the IFP, with corruption and looting running rampant. Meanwhile, the community suffers from the severe lack of basic services, with essentials like water, sanitation, and roads in short supply. You become at loss of words when you hear the horror stories of how the municipality lost 32 million rand in unlawful and illegal withdrawals from its bank account. Now there's a question of 100 million rand loan from ABSA that was supposed to be procuring backup generators for water plants, but the bulk of the money went elsewhere. And this is according to the recent finding of Auditor General's report. COGTA is complicit in this. We sit and dwindle, they thump and do nothing. In 2022, court ruling set aside a report on corruption at Zululand District Municipality, citing procedural unfairness and ultra-vires action by MEC. The investigations, which cost 6 million rand, was deemed unlawful, and the MEC's refusal to comply with the KZN Commissions Act was also found to be unlawful. Despite this, COGTA took no action, sparking concerns about accountability and transparency. Statement ke sikhishwe i-detachment, KZN Provincial Detachment, ebesichaza ke i-legacy noma umlando nge-IFP ne-corruption. Angilazi ke iqiniso nalento abazibhalile, angeke ngize ngiphawule ngaso, kodwa mhlawumbe bona abakhuluma ngento abayaziyo. Ngishilo mangiqala ivideo ngathi indaba ze-KZN siyibukela kude ngoba asihlali khona, kodwa kuyadumaza ukuze umholi ekhuluma njengalo mholi obekhuluma la. Ungikhumbuza indaba kababa uVele Nkosi Nhlabisa, president wayi-IFP, ngesikhathi umminister of finance okuyi-Enoch Godongwana propose indaba ye-VAT ukuthi ngonyaka ophelile izokhuphuka ngo-0.5, bese kuthi ngonyaka olandelayo ikhuphuke ngo-0.5, ukuthi kulonyaka beyizoba 16%. Waphumela obala wayisupport, wathi uyisupporta ngoba izoletha inguquko, izokwenza kube ne-service delivery. Hayi futhi uzozuthi nginamanga, ngicela uzweni. So now the IFP still stands that the budget must be passed, must be supported. Any other view that can make the budget to be passed easily will be supported. The IFP took a stand when the minister tabled the budget. It was a process of engagement. We had stood firm against 2% VAT increase, and collectively we gave Treasury the parameters to go, and 0.5% VAT increase was a mandate that was given to Treasury. And therefore I want to be very clear. By supporting 0.5, we are not supporting ANC, we are following our logic. The economy of our country is not growing, it's stagnant. What is good? There is a cushioning against 0.5%. The amount of grants that were increased give a cushion.
the increase of food items that will be zero rated in terms of VAT is cushioning. The fact that the fuel levy is not increased is a cushioning, because if you increase the fuel levy, it triggers transport increase, food price increases. The fact that more money is invested on infrastructure, the infrastructure, billions of rand on infrastructure, will create job opportunities, which will cushion the 0.5 VAT. And lastly, if you employ more teachers, employ more doctors, nurses, those teachers and nurses will be serving the poorest of the poor. That is a credit vis-a-vis the 0.5%. ukuthi lilonke lapha kwi-GNU abantu okuyibona bama nabantu base South Africa kwathiwa akufanelanga kukhushula iVAT ngoba izo-affect ama-price bese kuthi abantu bangasa afford kakhulu kanti vele aba-afford i-DA ngoba uyasho bakuvele inkosi Nhlabisa ukuthi kwavunyelwana kuthi ngcono ikhuphuke ngo-0.5 kulo nyaka ophelile bese kulo nyaka ikhuphuke ngo-0.5 kodwa yama i-DA yama ingakho noma sekuvotwa yavota against i-budget yane angibambe le video ngicela ukuze ukuphola kwakho la comment section ngale kwalokho mina nawe sidibane kwi-video elandelayo ngiyabonga kakhulu.